U-Amose wesithupha. Wokwabazinzileyo eSiyoni, nabalondekile entabeni yaseSamariya, abaqhamileyo besokuqala sezizwe, efika kubo indlu yakwa-Israyeli. Dlulelani eKaline nibone, nisuke lapho niye eHamathi elikhulu, bese nehlela eGathi lamaFilisti. Bahle kunale mibuso yini? Umkhawulo wabo mkhulu kunomkhawulo wenu na? Nina enidedisela kude usuku olubi, kepha nisondezile isihlalo sobudlova. Balele emibhedeni yophondo lwendlovu, bacambalala ezinkukhweni zabo. Badla amawundlu omhlambi, namathole avela phakathi kwesibaya. Bahaya ngomsindo wogubhu, baziqambela izinto zokubethwa njengoDavide. Baphuza imikhele yewayini, bazigcoba ngamafutha amahle, kepha abadabuki ngokuchithwa kukaJosefa. Ngalokho sebeya kuthunjwa phakathi kwabokuqala abathunjwayo, kusuke ukuxokozela kwabacambalalayo. Inkosi uJehova izifungile, usho uJehova uNkulunkulu Sebawothi, yathi: Ngiyanengwa ngokuzidla kukaJakobe, ngizonda izindlu zakhe zamakhosi. Ngiyakukhaphela umuzi nokugcwala kwawo. Kuyakuthi uma kusele amadoda 10 endlini inye afe, lapho umngane womuntu emphakamisa kanye noshisayo ukuba bakhiphe amathambo endlini, abesesho kophakathi kwendlu impela ukuthi, kusekhona muntu kuwena, yena esephendula athi, akusekho, khona wothi, thula, ngokuba asinakuthinta igama likaJehova. Ngokuba bhekani, uJehova uyayaleza. Uyakushaya indlu enkulu ibe yizihlephu, nendlu encane ibe yizingcezu. Amahashi ayagijima emadwaleni, kulinywa elwandle ngezinkabi na? Ngokuba niphendulile ukwahlulela kwaba yisihlungu, nezithelo zokulunga zaba ngumhlonyane. Nina enithokoza ngento engelutho, nithi, asizithathelanga izimpondo ngamandla ethu na? Ngokuba bhekani, ngiyakunivusela isizwe, nina ndlu ka-Israyeli, usho uJehova uNkulunkulu Sebawothi. Bayakunincindezela kusukela ekuyeni eHamathi, kuze kube semfuleni wase-Araba.